South Africa siyanibingelela siyanemukela lo mphamukweni ke namhlanje emsinde ezimnandi umfana waSoluni bathi uxabaleni bathathu manyathela namhlanje ke sidonsa insizwa esilanda eBergville le eMangwaneni kodwa ke kuhlweni igodi bafowethu kodwa kwakho ke ubona lo mbukiso bhanya uyahamba uyosubscribe MME silana namhlanje sizwa kithi siyakwamukela siyakubingelela ekhaya hamba kanjani hayi yonke into ihamba kahle mfowethu ngithatha ithuba ngibingelele kubo bonke ababukeli balombuliso igama ngumshiza njengoba usushilo mfowethu ngidabuka eBergville entabeni zokhahlamba le ezweni laseWinterton kwaSikhedlana la ngiphuma khona emakhaya isigodi sangakithiwa yini iBergville idolobhana nje la ngakithi mina engiseduze kwalo bathi seWinterton bese kuthi isigodi sasekhaya ke noma sangakithi noma sala sakhe khona thiwa kusengodweni emaswazini isigodi yeah phela manje kuhlukena ngithi khona isigodlo nesigodi manje bengifuna ukucacisa labo nesizulu ayisiningi yabo inkulu kakhulu le ndawo le mfowethu ayinendawo emakuthiwa eBergville eMangwaneni kusokusho khona iBergville aMangwane khona iBergville amaswazi thina nje sisemaswazini kodwa ke into ekhanda amaswazi ushabalala wonke umuntu okuthi ushabalala usuke yiswazi so kwasekuhlukaniswa kuthiwa ngoba ushabalala abaningi ngapha and futhi bayathandana kwaphuma isigodi ekuthiwa amaswazi asala amangwane ngoba kuthiwa uhlongwane ungwane so bona basesayidinele ngapha so manje usemangwaneni kusuke kuvele kuzihlobo zonke lezi lapho abala nje mama ongizalayo mina uMadladla uyingwane ngoba ubaba omzalayo wakhe baba wakhe noma ngithi umkhulu wakhe eMangwaneni so ubaba ke esemaswazini uhambile wayothatha eMangwaneni kodwa abantu abaningi lapho kuthiwa uhlongwane ibona ke abaphume negama lokuthi kuthiwa amangwane that is why ke kuthiwa amangwane kugcwele uhlongwane bafowethu sihleli nensizwa madoda esidonsa le eMangwaneni kulungile ke bathi ke eBergville angithi ke kunensizwa lapha mfowethu eyaduma kakhulu ekuthiwa uMaqimba abafana basemawuzi okuyiyona le eyayicula ingoma ethi eBergville eMangwaneni mina ngiyahamba ngekhaya emadlozini ngishemzami sayoshisa impepha yakwagogo ekhaya emadlozini hemzam sayoshisa impepha yangakithi le yankunzi lapha eBhotini so manje webudinga inkinga lapho inkinga makudlala bona futhi la ubona khona ukuthi hayi waseBergville ke lo muntu lo mara uyayidonsa le ubulala ngomzansi nje uwano nekhona sibhekele isibheke ngapha sihlabuje manje ngathi kunomkhabana nje uyaphela abelungu ke phela ke manje abenza umkhaba kodwa uyaphela umkhaba phela mase umuntu enza into yakhe ngoba unyaka selethi la liphuma ngala liphuma aligcini la hayi lutho maliza lesifubeni suke kuhlula ingoma lizela endlebeni unyaka kulungile bafowethu sikhona la endaweni yethu bafowethu MME sinensizwa esilanda le eBergville mfowethu usuyichazile ukuthi udabukaphi ubani sifuna ukuchocka mfowethu ukuthi lapha emculweni ufike kanjani kumaskandi ngoba phela ziningi izinto ezikhona iminingi imkhakha ke ngibeke kanjalo ekhona ubungangena kuyo ungani ungenela lento uyaqala esikoleni noma ithole vele endleleni nawe ususemadolobheni ngeke ngayichaza ngelinye ukubhula lami kodwa angiphinde ngiphinde futhi lento yomculo ngizothi mina ngizalwe nayo uthando layo kodwa ukubona ukuthi ngizalwe nayo ubhuti kakhulu ngaze besebenza la eThekwini uMzonjana bambeza ngothi ubuke wayigonso ke naye esidiscount emakhaya so yena obenokufika namacassette amatshetshe amhlophe ingane zomama yabo so eloke edlala ke egcekeni edlala egcekeni bangabe efikile kubimnandi yabo uma sehambile eGoli ngisale ngiwadlale ke ngedwa ningane zasekhaya bikho neminye imculo kodwa into ebengizwa nje egazini uwona uMaskandi ngalesa sikhathi ngangisafunde ngiseyingane nje ngalesa sikhathi ke omgqumeni nomtshengiseni bebengaka dume ngaleso sikhathi ngisadume nje ingane zomama amatshitsha amhlophe yilo mculo nje odlala egcekeni ekhaya so ngihlala eduze kwerodo ke mawudlala wazwa ngena ke nami ngabona ukuthi hayi cha ikhona eminye imculo ngiyayizwa kodwa mase sikhuluma ngomculo ongithathayo ungibeke kwenye level uMaskandi bekushelwa le makhaya eyashelwa steering niphathi nibiza ngani ngoba kuyahlukana ired kodwa kuthiwa yiguzu thina ngale iguzu nangasekhaya ngoba lamakhulu besithi amakumba bebeshela obhuti kodwa noma mina ngeke ngiqamba amanga mfowethu ngingane nje ama-90s asingificanga lesasikhathi kodwa kwale kancane kodwa lesi sokuqomisa intombi ngeduku singificile afusuka singificile noma ngazange kwenze mina
Cha ngifuna ukuthi manje Ukhazela no hayi ihlupha lana ke lethu besikhuluma ufuna ukuvika ngoba uyazi ukuthi uzoshawa manje ngisoka manje angisenzanga mina lesa sikhathi lesiyana. Yeah okay mfowethu so ngiyathola ukuthi lento mfowethu wasuka kusuka ekhaya usafunda isikole wawugida vele esikoleni. Ngangigida esikoleni ngicula nesicathameya asingiphumanga even noma sengifika la eThekwini ngoba khuluma nje iqiniso umatikuletsheni wami ngiqedele la eThekwini kanti ngizeDiki yeah qede khona kodwa nje ayizange ngiphume naso esikoleni ngifike ngaqhubeka la gcine khona. So ke uqala ukucula ungena e-studio iqala kanjani lento waxhumana nezinsizwe ezithize noma mhlawumbe uyafika kanjani lento ukuthi uzungene emva kwemic? Ngizothini yabona umculo kaMaskandi bazokufakaza abaningi akusho ukuthi umculo kaMaskandi ngoba kuthiwa usungena e-studio. E-studio usuke usuyoqopha umsebenzi vele wento esuke kuwena uyabo. So benginefoni ke ngiloko ngirecording ingoma ziningi nje. Xabene nentombi khona ingoma ekhuluma ngokuxabana nentombi khona ingoma ekhuluma ngokuxabana eksaka yabo nje kuyaphithizela nje emjolweni uyazi ke nawe. Manje ngihlekisa ukuthi eqaleni uthe awumataniseki noqoyo kodwa manje asithi mfowami angithi besikhuluma ngalesa sikhathi samaguzu noma amagumagumba ama-right ngalesa sikhathi cha ngangamataniseki kodwa ukubuyela nje embuzweni wakho ngingawulahla ukuthi ngiqale nini ukucula ngene e-studio. Engomeni engangiyibhalile khona ingoma engayithatha eyayithi wemntana umuntu asiphume kubantu iyona ngoma ngangixabane nentombi yayikhona ngaleso sikhathi ngahamba ngayo ncenga udala into eyadala ukuthi ngithathe yona ngangifisa ukuthi mangifike e-studio ngifike ngicule ngento engistressayo ngaleso sikhathi ukuze mhlambe into yami iqonde futhi ngiyenze nje ibonakala ukuthi cha ngiyayenza into moyenza esemzweni yegazi uyabonakala ukuthi lento engiyenza esemzweni yegazi lami. So ngathi ngikhethe le ngoma ngoba isimo sikanje ahambe ngiyoncenga udala phana e-studio ngayishaya ingoma yayithi umntana umuntu asiphume kubantu ngayifaka nje impela yahamba nakuma TV bangase ngibuya ngealbum eyayithi John Deere yayinengoma ezo10 ngiyenza khona futhi eGMD kodwa nje uqala kwami ungena e-studio ngene ngo2019 ngicabanga ukuthi kwakusondele lezi khathi ze-COVID-19 so ukuthi abagula abantu mina ngangixabene nodala gula abantu shone e-studio manje le ngoma uyicula vele igudla kuye noma uyiculela izwe. Ngizothi inhloso phela ukuthi kuyenzeka ukuthi uxane nomuntu uyifisa into ezokwenza ukuthi ifike ihlale kuye. Inhloso kwakungakona ukuthi ngoba ngifuna ukuculela yena ngangifuna ukucula ngento esemzweni ngaleso sikhathi ifeeling yayo ngicabanga ukuthi kungakho kwabalula nase-studio angakutshela nje umuntu kwabalula ngoba yena wayedlala ubhasi kwabalula nase-studio ukuthi ngiyenze iphasi because ngangicula ngento engizwayo ukuthi hayi lento le yenzekile nawe uyawazi akekho umuntu ongago vele cha vela mina ngangifaka mina ngigowi ngoba mina ngijula nempisi ziyagowa impisi ukuthi nje azikuthela mfethu ziyagowa impisi mfethu kodwa ugowa kwazi uqonde emathaveni ke zona masekuphelile ke uzozwe kuseni hayi umgowo uyabuya kulungile ke bafowethu niyazi ukuthi nisahleli nathi bafowethu la okwakho ukuthi uhambe usubscribe lapha ya thina ke sikulethela into emnandi insizwa le yaseBergville mfowethu siyathola ukuthi ungenile e-studio wachecka ingoma waqala ukuyicula ngifuna ukuchecka mfowethu uma ke usuwenzile umsebenzi wokuqala nowesibili ikuphi la wabona khona yabona ke manje hayi ngiyavela kubantu ke manje ukhuluma iqiniso mfethu ake ngithi nje la emculweni kunzima ukuphendula nje umbuzo wakho ukuze kube clean nomukele ekhaya understand lento ngoba baningi abantu bafuna ukungena e-studio acabanga ukuthi umuntu uzovela afane neqhawe lakhe ngalesikhathi efuna ngaso yena mawufika emculweni uyafika uthothi uyayishaya into yakhe bemnandi kodwa ke igcina ingakusebenzelanga ngalendlela ade ufuna ngayo wena yabo. So nami ke mfethu ngifikile ngayishaya ingoma yaduma ngaleso sikhathi yacima futhi ngaphinde ialbum nayo futhi kodwa ayizange ngisebenzele kahle kodwa ukuphendula umbuzo wakho la ngiqale khona ukubona ukuthi hayi izinto ziyakhanya manje kunengoma engifike ngayishaya last year ngishaya noLonde Kashanga sethi ngeke sancinga impilo siphinde sincinge nabantu uyadelela umuntu oncingiwe ngishaya noLonde Kashanga sayihambe kakhulu ke yona wayibona iyavela ayona ngiyibonile ukuthi hayi iyavela ukukhuluma nje iqiniso ngalesa sikhathi ngifika khona lento yokuthi ngithanda iqhawe elithize yabo kanti uzofike e-studio ungenzi njengalo yabo so ushunwa komunye umuzi isikhathi esiningi manje awukusebenzeli so ngashintsha istyle ngathi uthi ngicule ngevoice yami ngenze into yakithi endlini komshini komadlanga mpisa ayike ngayishaya ingoma ngabona khona ukuthi hayi kuyenzeka trenda nje futhi ku-TikTok eside kabi isikhathi namanje ama-video asaqhamuka so ngiqala ukubona kahle kahle last day sonke lesikhathi bengiwenza ama-singing track ngoba emveni kwe-album athi kuphela amandla kodwa nhlanhla leyo ke
kwaba khona esinye track ethi mangingenza yathanda ukuthi ivele ebantwini kancane. Yeah. So ke mfowethu la ngifuna ukuchecka mfowethu uma usuyikhiphile ingoma yakho ayibona iyavela kubantu kube njani ingqinamba uhlangabezene nayo emva kwalapho njengoba phela umculo mfowethu uwazi ukuthi kunzima ukuya phambili kodwa uma usubona ukuthi ngiyavela kubantu zinjani ingqinamba nokubuka ukuncindezeleka nokubuka izinto ezikushayayo nokubuka nje ukuthi abantu bakwamukela kanjani ngoba phela umsebenzi wakho musubona uyangena kubantu kube njani ukubuka nje isimo sawo usufikile ke kubantu manje ubona ukuthi cha ngiyavela la insizweni ukukhuluma iqiniso mfowethu amaqhawe angaphambili adomile ayasicindezela ngodumo lwawo kungakho ke kuthiwa kuzokhipha usibanibani ngenqwasha amagama akho cha wena obuyivukane awuphake ngoba manje into yakho ngeke ilalela uthi uyaqhathanisa leli vukane belizokwenza wani kunalo yamculo kodwa ngesizathu sokuthi ushawa udumo yabo so ngizokubeka nje kucaca ukuthi nami kungenzile lokho ngathi ngiqeda ukuyikhipha ingoma saphazeka wakhipha elinye iqhawe so ngabona ukuthi hayi sesiyehla manje standard sawo yabo so ngizokubeka nje kucaca mfowethu ingoma isingisebenzelele kakhulu kodwa ngezathu samaqhawe ngaphambi kwethu ukuthi hayi abantu abakwazi kahle ngoba ziningi mfethu amaningi amavukana aculayo khuluma nje iqiniso ngeke ngwabale ngamagama nami ngelinye lawo kodwa maningi amavukana aculayo ngiyalinyanya webhodi kodwa manje phela ngisebenzisa ngoba kuyangiphoqa namhlanje hayi ngicela sibeke ngesingisi ama upcoming artist mhlambe kahle ngisingisi so maningi aculayo bhuti maningi kakhulu amavukana aculayo acindezelwa amaqhawe ngaphambili uthi hayi mina ngineqhawe lami elithize ukhuluma nje iqiniso lento yoqhawe lami ubulele kakhulu umculo ngoba ziningi ingoma edlala ku TikTok uzizwa ukuthi zimnandi kodwa manje uthola ukuthi umnikazi wayo akaziwa yabo mhlambe mase ethola umcimbi thizeni ukhathi berecognize abantu to yilo mfolo shale ngoma le mhlambe ube nenhlanhla kubalekile nakhona makuvela amathuba afana nemicimbi uliveze igama lakho thina phinde sisho ukuthi siyasebenza ngeke ngikwazi ukuyoperformela ilutho ngeke umlungu yabo so kumele ngidecide hey mfowethu usakuleli iphuzu leli ngiye ngifisa ukulichecka ezinsizweni ukuthi mina kangisumuntu othanda ukungena ezintweni zabantu kodwa ngoba uyaliveza ngiyafisa ukuthi nibheke yabona lento yomculo nifika ngithi bafethu unicula ngithi the time ucula uthothi uyasebenza uyawuhlanganisa umculo wakho nomsebenzi wakho uthi angikwazi ukuyoculela ilutho ungisebenza angijayizwa leyo ngifuna leyo portion leyo njengoba usuyivezile the time usebenza uyacula ukhiphe bese liyakhipha iqhawe uyasebenza awukwazanga ngikalekise nje bekunomcimbi workshop awukwazanga ukuya lapha ya noma ukwazanga ukufonela insizwe obiyenza mfowethu ngiyafisa ukuzokweseka yes ngiyafisa ukuzokweseka ngoba inhloso yakho ukwenza njani ukuveza umsebenzi wakho nokuthi abantu bazi lengoma iculo ubani ngiyafisa kodwa ukuthi le yangizokuyendlala kakhulu ukuthi kodwa uneyindleko uzongizwa ukuthi ngithini yayizwa lento the time usebenze emsebenzini mhlawumbe uphuma u4 lo yamcimbi uphela u9 wena uthini mengiphuma ngiyohlala endlini umsebenzi wakho kodwa ukhona ku TikTok angithi abantu bayawubona wena uthini angikwazi ukuya lapha ngiyokwenzani ngiyoculela ilutho uyayibona so ngalowo mazwi ngikathi kukhipha iqhawe lincindezela wena ngithi ngokubuka kwakho wena wenze njani emva kwalapho uhlala endlini wahamba kwaMlungu wayeka lokho uthi futhi nakho kuyakulekelela ngoba ibusiness lelo elakho bathi ngala usebenza uMlungu ibusiness lakho wenze njani uyalibukelela lokho njengama artist ngiyakufisa ukuthi ke nikubheke uyayibona if 100 rand ukusuke mhlawumbe endlini yakhe eflatini uye workshop ozofaka emontweni 100 rand ubuzothenga ngawe ikode kodwa manje uyibuke ngehle lithize lento angisho ukuthi wrong sengenzela nomunye weartist ukuthi into ezifana lezi njengamaciko asafika endimeni noma sekhona endimeni kodwa kufanele nikubheke la imculo sengibuka ngathi kune stock fela sokuxhasana umculo menza umcimbi ngaphandle kwefestival league festival usungahoxa ngoba usukungabizi uyafika esangweni thuba awusakwazi ukusebenza yabo lezo zinto mfowethu bekuhighlighta nje ukuthi nawe musuwedwa noma lo mbukiso ndlulu ufika somewhere nibheke njengeinsizwe ezikhona endimeni ezifika ukuthi if into ezimnandi ewumculo noma enza something le nsizwe ngoba iseduza ke ngiyithinde ngidayi mfowethu ngiyafisa ukuzokweseka ngoba ngiyabona izinto so uyayibona into enjalo ake ngithi nje kancane yabo ngeke ngilule kakhulu uma ngithi mina ngizo emsebenzini ngingayi ngapha angisho ukuthi akungenzeki lokho totally kodwa
esikhathini mangivuka ekseni umlungu usuke ngidinga Yeah. yabo uma ngisheshe ngabuye sengiqedile ngomlungu Yes, sengize noma ngigibele stage ngazi ukuthi ngikhululekile enhlizweni kodwa lokho kokuthi ngiyoperform even though ngiyoperformela lutho akungakubulali okuyiphalishe engikwenzayo kodwa masiqhamuka isikhala hamba mfowethu uyoliveza igama lakho ngifuna ukulungisa nje lapho ukuthi akukubi kodwa kungaxabanisi nomlungu. Kulungile mfowethu sisekhona la kwi-MME. Ngezimnandi ngihleli nenzo sebhekile mfowethu njengoba usuchazileke manje ukuthi umsebenzi wakho uhambe wazwafika lapho wabona ukuthi uyavela kubantu. Ngifuna ukuchecka mfowethu ukuthi ithini into yokuqasheka kwakho kwenzakalani la uyatholakala emcimbini ihamba kanjani la? Leyo nto ke imicimbi mina angihambe mfowethu angeke ngize ngiqamba manga. Into edala lokho ke akusuki kumina lento umcimbi siyinhlanhla njengamanje baningi kakhulu abantu abaculayo yeah so uma uthuke kwaqondana kukhona umuntu okufonelayo ethi hayi nanku umcimbi othize mhlambe mina njengoba ngisebenza qondana ukuthi ngiyasebenza ngiyaya mfowethu kodwa uma ngasebenzi njalo ngiyaya uma ngisebenza kodwa ngikhetha umlungu yabo uma qondana ukuthi angisebenzi total mhlambe weekend ngiyahamba futhi yabo lana yakodwa nje ukuphendula mfethu ayo imicimbi iyacikiza futhi ingacikizeli mina abaningi kakhulu obhuda abaculayo mfethu ababonakali size sibuze emicimbini ukuthi sibani bani ngoba uyacula nje so le yanti lele kubahleli bemicimbi mabe kubona ukuthi nawe uyi-target bazokubiza singasho ukuthi mabe ngakubizanga uyona i-target ngoba nabo abahleli bemicimbi amele sibabheke ngehlelo imbi mangabe uhlela umcimbi ukhumbula ukuthi ukhokhela isound ukhokhela abeculi ukhokhela into eziningi so udinga ukuthi kube khona umculo ozokwenza ukuthi ama-fans akwazi ukuyothenga amatikiti mayebona umhlelo omcimbi ukuthi uyacula impela kodwa manje ukuba khona kwakhe mina kuzokwenza iloss uzofaka esikhaleni sakho umuntu abonayo ukuthi uzoyilanda ifan ezothenga la matikiti kuze naye ezokwazi ukubhadala yini ama-expenses omcimbi so abangayibuka abafuthi angiqashwanga so manje kushuthi angiculi cha uyacula inkinga yakho khona umuntu obeyi-target kudlula wena yeah sibe kanjalo. Qhawula kithi wageqa amagula mfowethu sesivala ngifisa ukuchecka la mfowethu kunembuzo esoyibuza la emithathu nje ensoyikhipha la ungoma ayakhona ukuthi imbuze la phakathi kodwa ngase kugcineni mfowethu sesivala ngifisa amazwi akho mfowethu ongawandlulisa ezinsizweni ezisafisa ukungena e-studio bese futhi undlulisa nendlela ukuthi umsebenzi wakho utholakala kanjani wena siqo sakho umuntu mefisa ukubhuka noma efisa ukuxhumana nawe mhlawumbe khona abafisa ukufeatureisha ngoba umuntu mayekubona manje uthi hawu nayi lensizwe yazi ngiyafisa ukuthi ke ngihlangane naye ngesithi ukucula yebo abanye bafisa ukuqasha mhlawumbe unemanager okuyiyona eqondene nomsebenzi wakho mhlawumbe kuza kuwena so ama-page akho ithini into la. Okay, ake siqale lapha eqaleni. Ngicabanga ukuthi kusa word of the day lo uqala. Ufuna word of the day. Cha mfowethu ngathi nje uyaqiqika la esilungini word of the day ngathi mfowethu entweni oyenzayo noma iphi. Balekile ukuthi uzethembe. Ngoba awukwazi ukwenza into uzenzisise ungazethembi. Qala lapha eqaleni noma kuthiwa yini oyenza ungasaphathi umculo kuphela kungakho ngizothi i-word of the day yami ayingahambi yakuma-fans omculo kuphela ngoba mhlambe lo hlelo libukwa yonke umuntu abudayisa amagwinya abudayisa imbuzi abudayisa entweni oyenzayo zithembe ngoba uma uke wazethemba kuzovela ukuthi lo muntu oyenza la uyayazi into yakhe yabo so asibuyele size lapha kulo wesibili ke imininingwane igama ngumshiza ngidabwe eBergville nje base ngike ngasho laphana ku TikTok uthi Sibusiso Mshiza noma uthi Mshiza Sinqama kuyavela kokubili ku Facebook umshiza SA na ku Instagram umshiza SA yebo cha ngilindile ngaqedwe WhatsApp ku WhatsApp kuyivela kancane angisale sengishina noma gcina singasalali mfethu khona inkuzimala ke vele ifone nje ngibula ngikugubhula mfethu umuntu afone ngo1 bengilinda ukuthi ngishayisa le emsebenzini ngifonele manje uyayibuka lona asinankinga nayo mfethu asidumile yabo kodwa nje wonke umuntu unesikhathi sakhe mfethu seprivacy kumele sinikeze nodala isikhathi yabona manje angisho ukuthi wrong kodwa kumele sibanike odala isikhathi bayasidinga nabo so kunento vele igaxa nje i-call ngo1 ebusuku lakhona iyasebenza ilinde nje ukuthi ishayise besifonela wena yabo hayi ngibone kukhuphula lami okanye ngibone ku-MME bani so ngasho ngithi mfowethu anginankinga lokho kodwa nje mhlambe ufone emini right mhlambe ngo12 kanje yabo ngiyakwazi ukuphendula umuntu kodwa inamba ethi 073 112429 mayingangeni uthi stroke uthi 073 uthi 977 uthi 8121
yebo. Ayi ziyakhala abafowethu kulungile MMA okwakho ukuthi uyosubscribe insizwa yaseBergville le njengamanje sizothatha nalo ukamba futhi kunemibuzo nje embadlanyana ewu3 soyibuza ungethuki bathi ke mhlawumbe iqinile mhlawumbe ilula yayibona lento le Emibuzo ehlekisa wena ngabi hayi kodwa hayi inkinga mfowethu ngathi uyethuka nje kamakade hayi bese angithi manje umubuza angithi manje wena uyisoka lapho kodwa ukufihlile lokho ekuqaleni hayi lutho akufiki lapho okay umbuzo oqala ngalakade njengoba uyicika ngithi zingaki ingane noma sawudlula lo mbuzo cha ngiyacela siwudlule lo mbuzo no mana yini kwabisha isagodi ngone hayi no ake ngithi mfethu ingane noma ikhona noma ike yaba khona yadlula emhlabeni iyaphila nginazo ingane eziwu2 kodwa ayiphilanga yakwamanje kodwa sezibhekeke kumakoti ngoba kusho ukuthi idlozi shuthi alithandanga ngabo kodwa nje zikhona ingane eziwu2 ukuze zingabi nesikhwele mase ngifuna ezinye cha zikhona ingane eziwu2 vele uzidala kunormal vele sikhulele emakhaya na empeheko umakoti ukhona hayi kodwa kuseduze ke manje asingathi ngoba umakoti ngithi umuntu olotsholiwe ngithi kodwa ke sekuseduze mfowethu sekuseduze nje mhlawumbe ngokuphela unyaka ozayo kanti ufuna ukuchaza nje ukhona umakoti asithi ukhona mfowethu asithi ukhona mfowethu asithi ukhona bangaki hayi uyedwa mfethu kodwa malaza umlenze wodwa akawuvalanga umnyango akawuvalanga uthe ngiyayivula emibili oyesithathu sengayivulela ke mina ke kodwa ke sengiyome ngenza entering and breaking uyabona kodwa nje okay hayi ngizafuna ukukwanda ngoba ngiyabona nesigisi siyavuka okay mfowethu la mfowethu ngifuna ukuchecka la insizweni ezikhona kumaskandi yiphi insizwe eyodwa uthi uyafisa ukuthi ufeatureishe ikucule nayo sebenze nayo ngiyafisa ukusebenza noSaliwe Mangathi usebenza noSaliwa hayi khona umehluko enhlizweni yakhe ngathi cosololo ngeke ngizwe nje ingoma engibhalayo ngibona ukuthi mangangena lana cha phela khona into engaphuma okay umbuzo ogcina mfowethu le mbuzo tricky le tricky le mbuzo chabo akithi manje kusuka sekuyijoke sesilevel uhlelo yabo umbuzo ogcina mfowethu sikhona isakho sazini isakha uyazi nesakha nesiphi ngiyakwazi lokho kodwa manje mina ngivele ngibone kuyinto efanayo ubona kuyinto efanayo akhoqile ekhothe emhlanje uyazi inde isakha lobizisho isakha uneshort uchaza ukuthi iqile ekhothe emhlanje chaza ukuthi makuthiwa akhoqile ekhothe emhlanje chaza ukuthi ngayibeka ngithini ngambe akhoqile ekhothe emhlanje chaza ukuthi kuhlala phaka yaphela chaza ukuthi noma ungayenza into yenzayo kodwa uyenze ngenhlakanipho yakho kodwa egcineni izohamba ikuphelele inhlakanipho uyabona manje uneshort usizo labantu uneshort open hayi showcase mfowethu ayisiyayibamba njengamanje nokwakho ukuthi uyosubscribe mfowethu sokudedela uthi ukushaya umuntu mfowethu noma wodwa nje nensizwe usuke ukushayela isiginci bazokwenza director okwakho ukuthi uyosubscribe emsini ezimnandi lo umfana osolundi thina ke okwethu siyanivala njengamanje uhlelo sokunika umuntu bemunye abafuna ukamba bambe isibali wami abafuna ukamba bambe isibali wami abafuna ukamba bambe uyadelela umuntu oncengiwe uyadelela ukuthi uncengiwe vele uyadelela umuntu oncengiwe uyadelela ukuthi uncengiwe vele abafuna ukamba bambe isibali bami abafuna ukamba bambe isibali bami abafuna ukamba bambe uyadelela umuntu oncengiwe uyadelela
ukuthi uncengiwe vele ngeke sancenga impilo sibuye sincenge nabantu ngeke sancenga impilo sibuye sincenge nabantu ngeke sancenga impilo sibuye sincenge nabantu abafuna ukuhamba bahambe sibali wami abafuna ukuhamba bahambe sibali wami abafuna ukuhamba bahambe uyadelela umuntu oncengiwe uyadelela ukuthi uncengiwe vele